So ngapha ke sontweni ke hayi ke faster hayi ke kwathini ngayenza lo nto mina ngayenza 2 years yezwa ngifasta ngiyathandaza ngiyakhala ngiwenza konke ngiyadabukisa Ima ke sisinqobile wenza lokho uyafast uyathandaza wenza ubusomfuna back umyeni wami ngithi ngisho njalo nje umyeni wami yizwa ke ingene ikhole kuthiwe ayi ingane umyeni wakho ubesehlala emqashweni thizeni ubehlala nengane kadadweni uyibalekele ishiya ikhulelo wena ongenze njalo ila ngasukuma khona ngathi noma angifune emini mina manje sengi right asukuma ayo apply divorce ngathi noma the same umntwana lo wa 14 years yebo isina 17 ngelapho umphinda umntwana wesi2 yeah sinqobile yeah ngihamba ngo divorce noma right mina lo muntu ngishade naye ngenangane ngazalelwa ingane yakithi iqala emshadweni wami kwazala umngani wami phakathi emshadweni wami mina there's nothing wrong with me ngizalile nami lo mshado so if kuukuthi kanjani I'm done hayi ngahamba ke ngayo apply i divorce hayi mina ngingizona bese divorce yabiza mina ayikhokhela 76 rand nje yaphela nje futhi kahle angazi ke mhlambe ngoba kongasekho lutho vele to actually divide ngoba nomuzi wawusudliwa ngithi imoto yami sidliwe kahle kahle sengisele nempahla zokugqoka nengane yabo yazi ukuthi ngamdivorce ngazi wayengekho nje court hayi yapi okweyami divorce wayibona yena nje esefuna ukubuya nakhona wazoyibona esedivorciwe so umithisa lo mntana kasisi wakho ingane yesi2 uphu uchomi yebhoza ngizothola icall ithiwa kade bexabana baxabana in such a way ukuthi ugeli wehle nekhiye zemoto emotweni engafuna ukubuyisa ikhiye zemoto kuyena le moto ahamba ngayo uyakuthanda ukuchoma ke lwagayi ngezinto engezone zakhe and mina ngiyawazi wonke ama punchlines zakhe yabo angaqhamuka ngemoto yakho then the following week athi hey imoto yami ivele yashawa ugravel ngihambe kakhulu ngayo gravel I know ukuthi hayi bengese yakhe yabo namanga